Liqalile futhi enkantolo ephakeme yase Thekwini icala labalisa abathathu abasolwa ngokuthumba babulale abashadikazi baseBritain uRodney Charles Saunders nomkakhe uDokotela uRachel May Saunders ngoNhlolanja ka-2018 Eshowe. Ukuzwa kabanzi ngaloludaba sixhumana nentatheli izindaba ze-SABC uVusi Khumalo ohambisana nomthwebuli wezithombe uThulani Ngcobo. Vusi sikwamukele indabeni zasemini. Ngesonto eledlule abasolwa baduba isigcawu secala bekhala ngokuba semthethweni kwencwadi yayigunyaza ukubhekequla lapho behlala khona. Ingabe ke namhlanje inkantolo ilisingathe kanjani lolu daba? Yebo, namhlanje ivele nje ithe isuka amagqozo yaqala kwaqulwa ke icala ngale kokuthi kube khona ingqinamba ebonakale ngaphambilini kakhulukazi ngesonto edlule njengoba busushilo ukuthi bafakala inselelo kakhulukazi incwadi eyigunyaza ukuthi babheke equlule lapho okuhlala khona laba abathathu abavelile namhlanje kuyithandani ezimbili uAslam Delvecchio bese kuzoba uFatima Patelo okungasho ukuthi intombi yakhe bese kuzoba ke futhi ilo waseMalawi umnumzane Musa Jackson okuyibona ke abavelile namhlanje la ngale kweinkinga icala livele nje laqulwa ngale kweinkinga ezibe khona ngaphambilini ngoba uzokhumbula ukuthi kusukela ngo-2018 bebevele bengaphakathi estoksini so umahluleli lapha ngaphakathi uSharmaine Belton ubevele ekubeke kwacaca ukuthi ngeke sakubekezelela ukuthi leli cala lokhu liba nokubambezeleka ngenxa ukuthi abasolo bebevele abamangalelo bevele bengaphakathi estoksini kusula ngonyaka u2018 beboshela ukuthi ke bathumba baphinde futhi babulala laba abazithandani bakwa Saunders uDokotela uRachel kanjalo nomyeni wakhe umnumzane uRodney ngonyaka u2018 akukhumbuza abalaleli ke nababukeli ukuthi lesigameko senzeka ngonyaka u2018 lapha endaweni yaseFryhead ebaqulusini lapho kuthiwa khona laba bebevele bevakashele ngoba bayabantu abasebenza ngezitshalo lezo kuyizona ezithe ukuhluka kakhulu bethe beyobheka lezo izitshalo bafike ke batholana nalabalisa laba kanjalo lezi thandani uFatima kanjalo futhi noDelvecchio Delvecchio okuyibona ke abathumba base siyathola ukuthi babaphuca nemali yabo kanjalo futhi namakhadi asebhenki okuyona okwatholakala later on by amaphoyisa ukuthi basebenzisa bathola imali engango 730 million amarandi okuyona bayidonse ekhadini bambathenga izinto eziningi ezophinde zisetshenziswe kakhulukazi ekubulaweni kwabo nokuthi ke futhi bayithengele izinto ezifana neziqhumane ezithile esingazi kuzophinde zisetshenziswe nakubo kodwa ke izidumbu zabo zalabo ababili ithandani zatholakala sezitshingiwe laphane uthukela umfuleni uthukela amaphoyisa akwazi ukuthi ababophe njengoba namhlanje bevelile la namhlanje enkantolo ngawo ukuthi ke babheke namacala amaningana ukuhlanganisa elokubulala kanjalo futhi nelokuthumba namhlanje okahle umuntu okhona okuyena ongaphambi kwesigcawu lapha enkantolo uyena obuzwa imibuzo ohlonywa imibuzo owalaphana uyesinye seyikhulu saka Hewlett okuthi sisola ukuthi umnumzane Delvecchio uyena futhi owaqala washisa amaplazi angaphansi kwenkampani ithongathi Hewlett uyena yenza enamaplazi kaMobe yenza ushukela so namhlanje yena umuntu okhona ke ohlonywa imibuzo okuyena osola umnumzane Delvecchio ukuthi yena uyena wayekade eshisa amaplazi so njengoba ufakazi oqala ke lo namhlanje okhona sisalindele nabanye ofakazi namhlanje abangu 68 more abasazofika ngoba lona oqala ukuthi namhlanje sebeqedile ngase uzongena nje ingxenye yesibili nesithathu namhlanje ufakazi ababili abasasele ukuthi basazophinde futhi badingide lolu daba lokusolwa ngokubulala kanjalo futhi nokuthumba laba abazithandana babesuka eBritain kodwa behlala eKapa eCape Town. Asibonge kakhulu Vusi. uVusi ubesibikela eseThekwini.